umfihlo wethu. Our Heavenly Father, we give you praise. We love and worship you. We adore and glorify your name. You are forever faithful and great, O God. Beside you there is no other. Above you there is no other. Beneath you there is no other. Wena wethu Nkosi emile kuze kube phakade, wena wethu Nkosi engcwele. Impela ntambama uNkulunkulu wethu onamandla wonke, wena uyabongeka kuze kube phakade. Ubukhosi bakho bungemiswe, bungesekelwe nalutho, wazalwa nabo. Amanye amakhosi ayagcotshwa, egcotshelwa ubukhosi, kodwa wena you were born as a king. Baba wethu onamandla wonke, therefore in this very night, O God, we exalt and glorify your sweet name. Impela uNkulunkulu wethu onamandla wonke, your name is great and it is above. Namhlanje ke emini yantambama we lift your name on high. Sithe magameni wonke sesizwile ngawo alikho elinjengelakho. Igama lakho lingcwele, lifanele ukubongwa nokudunyiswa, lifanele ukuphakanyiswa, likhothanyelwe. Emazulwini izidalwa ziyalikhothamela. You've given us your name to exalt above all men. Baba wethu onamandla wonke, therefore in this very day, O God, we pray that may Jesus be exalted above everything. O Lord, we are praying upon our lives, may Jesus be exalted. Upon our families, we are praying, may Jesus be exalted. Phakama Jesu, phakama Jesu, phakama Jesu, phakama Jesu. Let all eyes see us lifting our hands in surrendering unto your name and to your glory, because we know it is only you who's able to keep us from falling, and it's only you who's able to present us before the Holy God. Therefore honor and glory are before your throne. The wonderful name of our Lord Jesus Christ we pray, amen. Can we clap hands for the Lord? The wonderful name of our Lord Jesus Christ we pray. Thank you. Thank you. While we are still seated, bazalwane, allow me to greet in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Angibingelele bonke abafundisi makuthi bakhona lapha abangekho ngaphambili egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngibingelele abahlanganisi benkonzo, the host, siyabingelela abazalwane for umsebenzi ongakahlanganisa lona. Ngicela simshale izandla abazalwane kakhulu egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyabingelela abafowethu besimenabo labazalwane, Raymosi egameni lika Jesu waseNazaretha. Sibingelele uMagayi egameni lika Jesu waseNazaretha, usisi uSibani. Sibingelele umfundisi uNgiba egameni lika Jesu waseNazaretha. Sibingelele umfundisi uDilas, my dear brother, be greeted. Mama Nkulu, sibingelele egameni lika Jesu waseNazaretha. Bazalwane, I'm not going to take much of your time, I promise you. 15 minutes nje ngime phambi kwenu zoba umkhulu kakhulu ngokude ePortshepstone bazalwane. Igama lami ngumfundisi uShusha. Ngisindisiwe ngiyakholwa bazalwane. Mhlawumbe bazalwane abanye beni baqala ukungibona every time before I stand umfundisi uDilas, I would always make this disclaimer bazalwane ukuthi uma nobaba baZulu, uma umZulu ubaba umZulu. Ngiphinde ngichaze uma bazalwane umalangazane ubaba uShusha. So ukungibona kwakho nginobuzayizayi thizeni yabo, ungadidiseki yabo. Sometimes mangimile mamNdlunkulu vela athi umuntu babizile kwe record no bazalwane uma nobaba baye baZulu. Amen bazalwane, angiyena angihlangani nje bazalwane. Amen bazalwane. So ngifuna ukusho lokho bazalwane. Ngangaqoka iathaya ngaye kwenye indawo, ngafika ngahlala phansi ngathula umfundisi uNgiba. Ngathi ngiqala ngiza ngaphambili balini uzofika khuluma isingisi ngathi ngafika khuluma isiZulu nje bazalwane. Amen bazalwane. But bazalwane, let me just make 2 points bese siyathandaza bazalwane ngoba inhloso yami yokuthi sibe la ngaphambili ukuthi sithandazeni bazalwane. You know, bazalwane, I'm so excited and glad ukuthi ngishomala kubantu abasha. Amen bazalwane. Ngicela ukusho bazalwane, isalvation is serious. Amen bazalwane. Isalvation njani bazalwane? If there is one of the things that we must take serious in our lives, ilesi yenzayo. My greatest concern mfundisi uNgiba ukuthi lesizukulwane sidlala ngetreasure ebalekile. Bazalwane, this is very serious. If there is one area where I've seen abantu befela confession insindiso,
So ngiyanicela before ngishumayele ngiyanicela ningadlali ngevangeli. This is not a joke bazalwane. This is not an entertainment. Uma ngabe kunento enga-entertainwa ngayo ilesi yenzayo. Amen bazalwane. If kunento bazalwane, let me say again, uma ngabe kunento engamele siyithathe nje very light and shallow, ile kuthiwa iChristianity. Amen bazalwane. Kunabantu abangaphambili kwethu abalithatha serious evangeli. But my great concern ngathi, we are taking this as a joke bazalwane. We are joking about this bazalwane. Siyadlala ngevangeli. You know why do I say ivangeli thathe serious? Ingoba uma ngabe usathana ngasakuvula amehlo ubone izimpi ezihloselwe wena ukuthi nje you are born again, ungabona ukuthi this is serious. Mangase nje inkosi ikuvula amehlo ubone ukuthi bangakho abantu abahlosa ukuthi impilo yakhe ingaphumeleli njengoba sokuthi usindisiwe, you will take this serious. Mangasubone nje ukuthi bangakho abantu abafisa ukuthi ulala ungavuki, but Jesus stands on your behalf, ungayithatha serious lento. Amen bazalwane. If there is one thing that I've taken serious in my life and it has worked for me, in the umthandazo. Amen bazalwane. If there is one area in my life where I decided that I'm going to be intentional about it, it is called prayer. You know, I said this, Makai, Ngati, uyazi ukuthi bazalwane, the only way to know how to pray is that you must start praying. There is no other code or other formula when it comes to umthandazo. Eyona ndlela nje yokwazi ukuthandaza ukuthi uqale ukuthandaza. Ngingakufundisa 7 methods zomthandazo, ngikufundise ngama tactics of prayer, ngikufundise ngama dynamics of prayer, ngikufundise ngamandla omthandazo. Kodwa mangazange ithi thandaza ngekwazi ukuthandaza. No, having knowledge about prayer does not mean you've prayed. Listening to a sermon of someone teaching about prayer does not mean you've prayed. The only way for you to master prayer is that you must engage in prayer. Hence, that's why abafundi baka Jesu beza ku Jesu bathi Jesu, we've seen your life and we've seen the impact enza umthandazo empilweni yakho. Na into esifuna wena, teach us how to, not teach us when to, teach us how. The how part is the part where we must act. Umthandazo wenziwa, umthandazo awufunda kuphela. Bazalwane, eyona ndlela bazalwane thina njobe sikhula esizodla ngayo noma ngabe nesifunayo ukuthi sithandaze. The only way to fight and win in your location, in your Christianity, in your position, ukuthi ukwazi ukuthandaza. I'm being honest with you. Eyona ndlela of ngoba lento ngizokhuluma ngana namhlanje ngifuna ngiqalela. Eyona ndlela of conquering whatever the enemy has unleashed upon your life is that you must learn how to pray. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Why do I say so? Bazalwane, mina I come from ngisuka emakhaya. Ngisuka emakhaya bazalwane, njobe ngisuka emakhaya ngiyathakathwa nje openly. Ngiyathakathwa nje bazalwane ngisuka ngakhona. You know what Ngiba? The only way for me to know how to pray is that ngafunda ukuthi la ngihlala khona ngifundisa uDelas, uma ngabe ngizolala ebusuku, mangazange ngikwazi ukuthandaza, angeke ngikwazi ukulala. Ngafunda ukuthandaza i-hour elodwa, ngakwazi ukulithandaza. Ngathandaza 2 hours, ngakwazi ukuthandaza. 3 hours ngakwazi ukuthandaza. 4 hours ngakwazi ukuthandaza. 5 hours ngakwazi ukuthandaza. Until I managed to pray from 6 until 6 late, ngazange ngiphume eminyango. That's when I realized that umthandazo eyona ndlela of you tapping to a realm that is unseen ukuthi ukwazi ukuthandaza. Because kulonazwe la khona kwizwe lomthandazo kunamakamera avalekile. The only way for you to access them is that you grow your muscles of prayer. Kunamakamera, kunezwe, kunomhlaba obekele wona wena ekume khona amademoni. Eyona ndlela for you to tap kulelo zeleyo is that istrength sakho somthandazo must grow. It's impossible for you to access divine terrains in the spirit without outgrowing some certain spirits. Membazalwane, kunomhlaba, kunento ongakuzukwazi ukuyiobtaina empilweni yakho until ngendlela othandaza ngayo uyishintshe ungene kwelinye izinga lomthandazo for you to access lento oyifunayo.
abanye kune degree oyifunayo, but kunomoya obekiwe, and lo moya utrainwe ukuthi ukuze ukwazi ukufika kula ufuna ukuya khona kumele ukhule ama muscles wakho omthandazo bese uyayithola. Abanye bakhule from different backgrounds, kwabese kwadwetshwa kwathiwa kini akekho umuntu ozoba utho. Manje awukwazi ukuaccessa, awukwazi ukweqa uline uma ungathandazi. Ukuze ukwazi ukweqa lo line and bring a new bridge, a new bloodline in your family, you must grow some certain strength in the spirit. Because a spiritual wealth is a journey. A spiritual wealth is a journey where the more you engage, the more you grow. The more you toil and work, the more you grow. The more you pray, it is the more you grow. It is the only thing where ukhulu yenza hayi ngokuyifunda. It is the only thing where, the only time where you must know when to pray an hour. It is when you've mastered how to pray an hour. You will never be able to pray 1 hour unless you pray 1 hour. Ushusha can come and teach you. The hour is possible. But the day when uyenza, uyobona ukuthi yenzeka. So I am challenging everyone here. The area in your life that you want to change, ungahlebi ngayo. Pray about it. The only force that is able to change the certain area in your life that is unchangeable, umthandazo. But ngiyaniyeka and pretend and nihlale ngane nabangani benu nibone ukuthi right until you go home alone ubone ukuthi angikho right. That is when you realize ukuthi mina I need to take my life seriously in prayer. But because manihlangana kanjeni ithi right, when you go home lento kumele uyilwe kini umngane wakho akazokuyilwa. Some are born from a place of privilege, some are not. They have to fight their way up, and the only way for them to fight is that they pray about it. Abanye bazalwe vele sek right, abanye bazalwe sekumile isigora. So the only way for you to move is God. It is that you pray. So ngiyacela abantu abasha. Yabo lento eniyenzayo yokudlala ngomthandazo. It's not going to work. It's not going to work. Ayizukunisebenzela bafethu ngiyanitshela ayizukunisebenzela. Ayona ndlela ekumele niyenze. Bafethu ngiyanicela ithatheni serious impilo yomthandazo. Yabo lento thandazo. Lento bafethu yekani ukudlala isonto. Yekani ukudlala isonto. Thandazani. Bafethu ngiyathandaza, funa nokuthandaza. Mfundisi uthi lasi ngibuza mina magayi ukuthi yini eyenze abafundi baka Jesu bambone number 1 ewela phezulu kolwandle. Bambone ekhipha imali enhlanzini. Bambone vusa uLazarus ethuneni. Bambose ephindisa uqhoko into engakaze yenzeke emhlabeni. Kuyo yonke into umfundisi ngibekade bengayicela bacela into eyodwa. Teach us how to pray. Yini bekade yenza ukuthi bangathi inkosi mina ngiyacela ungifundise ukuthi imali iphuma kanjani enhlanzini. But they'd seen ukuthi after ukhipha imali enhlanzini impilo must move on. And for you to move on your life, you must pray. Yazi bafethu mina yazi lento ngiphatha buhlungu ngifuna ukuyikhuluma ngoba ngikhuluma nabantu abasha. Yabona mina bafethu ekhaya mina ngedwa umuntu wa graduate. Mina ngedwa. Mina ngedwa umuntu onemoto oqala ekhaya, mina ngedwa umuntu waqala washada aqala ekhaya. Yimina ngedwa umuntu wathola i-degree. Yimina yabo mfethu yonke into. Mina ngedwa umuntu wavela ku-TV iqala, mina ngedwa umuntu wagibela ibhanoyi iqala. Yabo why I decided personally that mangakhula lento ngiyibona ekhaya yimina oqala oyo introducer kuyingane zasekhaya. Kanjani na? Through prayer. Mina bafethu ngithe mina bafethu ngenza i-IT ngasuka lapho ngene civic engineering. Bafethu ngiyanitshela angizange ngenze ngamandla. I decided ukuthi ngizoyenza ngomthandazo. Mina ngikhule bafethu ngakhula mina ngahlala ekhaya for a year. Ngiboshiwe izandla nenyawo, ngiboshiwe ngihlanye ekhanda. Ngiboshiwe for the whole year until I learned how to pray. The only way for me to know how to change is cycle yasekhaya is that I said I am going to pray.
For me to say, I am going to bring a new bloodline in my family, I said, I am going to pray. For me to say, they will never live this life, I had to pray. Because I had seen the only way to change this, I must take my life seriously. And the only way for me to take it seriously, let me pray. Until my knees were on the ground and I had seen change and shift in my family. It was when my knees were on the ground where I'd seen certain spirit moving and seen open doors being opened unto my life. Through prayer. Prayer basalwane inamandla okudlula ama connection. Umthandazo. Uyakwazi ukuthi uhambe apply nge-CV yakho. Bafika kuthiwa uyaziwa ukuthi une connection uma guy nobani bese ibekwe la wena uthandaza. Kuthi sekuqediwe konke kubiza igama lakho nje. Kubuza ukuthi le CV eyabani kuthiwa eyasibana kuthiwa asike sembizeni kwi-interview. God, what did you do? You prayed. I have a problem that izinyanga nabathandazi, they know the mystery of an altar and they are using it against us. Yet Tina, who were born from an altar, we are not praying. Yabona abathandazi nezangoma zinesithombe sakho zisibeke phansi nesikama wakho esikabhuti wakho esikababu wakho zisibeke phansi kwi-altar, kodwa wena ozalwa uzalwe kwi-altar awuthandazi. Ebusuku mabelele babiza igama lakho, but wena you were born from salvation and confession is your language, but you don't confess, you don't pray. Why is that so? Because lento yakho awuyithathi serious, you think it's a joke. So I'm challenging everyone here, if there is an area in your life that you want to fix from today, decide. Yabona lento yo scheme. Yabona scheme. Uzoyibona mhlazana umngona ke graduator, my graduator bese anikeza imali angene kwicompany yakubo abe right wena usala. Bese ubona ukuthi the only way for you to fight your way up nayi. Amen. Right now we have an issue. Abantu abangasebenzi yet ba graduating. Ba right food. Why is that so? The enemy is playing with cards. Yazi into yokuba gifted, highly gifted and anointed. Kodwa makhethwa kweqiwa wena. Ni right. Mhlawumbe ni right. Mhlawumbe nikhuluma abantu aba wrong. Yazi into of knowing that I qualify for this. Le eyamle. The position eyamle. Kodwa kweqiwe wena kuthatha umuntu o-under qualified. Ngenxa ukuthi kubo kune altar elimileyo and adlali. Kodwa lakho ulithatha awuthani serious. Mhlawumbe bafethu ngikhuluma kubantu aba wrong ne. Angibayeke mfundisi uDelasa nginiyeke. Mhlawumbe ni right basalani. But I am challenging you. When you go home, go home and check your life. Ukuthi from the time when you were born again until now, yini esitsho umthandazo? Bese uzibale, bese ubone ukuthi umthandazo uyasebenza. Ukuthi wena kunabantu abaconvincile. Babese nalento ukuthi yabona bafethu mina ngihleli ngibatshela abantu ngithi yabona mina singafike sizwane, we can be brothers. Kodwa you can't change my daily routine. Singazwana sihlale ndawonye, kodwa when it comes to me waking up every 3 a.m. in the morning and praying, you can't change that. Because I know what it is the only way for me to stand still in salvation. So mangizona noma guy, it must not affect impilo yami yokukholwa. Yeke lento yokuthi ukholwa iaffect umngane akho ngakholwa nenza into eyodwa ubese wena uvuma ukuthi iba normal. Uba normal kanjani usindisiwe? How can you be normal? Uba normal kanjani? Na uthi uvutha kakhulu uhlisela kanjani kuthiwa sihliseleni mzalwane, sisela kanjani? Sifutha njalo asipheli. Uhlisele nawe, uhlisele compromise niphuza utshwala niwese uhlise kanjani usindisiwe? Kanjani usiyolimala uyemgodini ucompromise nge-destiny yakho, nge-lifetime yakho, nge-eternity yakho kanjani? So ungazushweba izulu nge-compromise kanjani?
kanjani Chawe kanjani bafowethu singazwana kodwa ukuzwana kwethu you must know your lane, I must know my lane. Asingadlali ngensindiso yethu. Bible says work out your own, not your friends' salvation. Work out your own salvation, not ayomngani wakho. But when you allow umngani wakho to work out your salvation, ibi Paul uze na uzona ukuthi yasimanje ngiyabanda bese uthi ngi right. Deep down in your heart uyazi ukuthi awukho right. La inhlizweni yakho you know ukuthi awukho right. So ngiyacela namhlanje go home, be serious about your life. Antabasha yibani serious ngempilo yenu not Jesu wenu. If there is one area before to mina that I'm not shy about, ukusindiswa, being born again. Noma ngabe singafika aphi, noma ngabe asithandaze kephi, if uthi asithandaze so thandaze, because angisabisi ngalento engiyenzayo. Let me pray. I'm gonna pray in no time. Yabona iBhayibheli chawe lithi there was a woman with the issue of blood. You all know the story. You are familiar with the story. But this is what a good friend would do. There was a woman with an issue of blood. Lo mama lo wayehlushwa yini bazalwane? Umopho. Asikhulume ini? Umopho. Mayihlushwa umopho, kuthiwa kwafika omunye ofika wabona uJesu, wabese wabuya weza again. Wafika wathi, "Yazi ukuthini mama? Ngiyawubona umopho. Ngiyalibona igazi. Cela senze kanje. Ngicela uzame uJesu." Our Lord Jesus. Wathi ngiyalibona igazi, ngiyawubona umopho, ngicela wenze kanje. Can you please try Jesus? Until kuthiwa this person kept on ministering until a woman believed that there is someone whom I am certain that if I can meet, my situation can never remain the same. And convince them that there is a person called Jesus. Not just there is a person called Jesus. And I am telling you, kuthiwa lo wesifazane wabona igazi lehla watshela igazi wathona igazi. One day is one day. One day is one day. Kunomuntu engitshelwe ngaye moya wasezulwini. Kunomuntu engitshelwe ngaye, lo muntu engitshelwe ngaye uJesu. The day I meet this person, it will be the end of you. Wabese wenza kanje emakhaya, wadeclare imiracle yakhe, wathi lo Jesu umtshela ukuthi ubeke izandla, wathi kodwa yena mina ngifuna ngibeke izandla, mina ngizobamba akazi ukungibeka. Because when you are convinced about something, you declare a thing until it comes to pass. Wathi uJesu ubeka abantu izandla, wathi mina mangihlangane naye noma engangibekanga, mina I am going to position my miracle. Ngiyazi ukuthi nginegazi. Number 2, angivumelekile ukuthi ngibe phakathi kwabantu abesilisa nginuka igazi. But I know my situation, and my situation requires that I must meet this man, come what may come. Come what may come. But today, me and Jesus so hlangana. But bethi ungayi wena mama uyanuka. What come what may come. Wasondela waphoka phela. Because when you have a vision, you can't be limited. You declare come what may come. Today Jesus, I am going to meet him. Kuthiwa bathi bemile waguqa phansi wabese ehula ngesisu wabese bamba umphetho aphuma amandla. Wathi uJesu mana kancane manini kunamandla aphumile kimi. Kodwa kwenzakaleni? Wathi kunomuntu ongibambile. Wathi uPeter no, sikubamba sonke. Wathi hayi, there is someone among you because awukwazi ukumthinta bese ngazwakala. Kwifamily yakho make wamthinta kuzozwakala. Kwibloodline yakho make wamthinta kuzozwakala. Kwigazi lakhe make wamthinta kuzozwakala. Today we declare, when we touch him, may our story be changed. Because we have touched. Simfunayo la uJesu. Simfuna la uJesu. La sifuna uJesu la.
We don't care about all things. We don't care about all the programs. We want to see Jesus. May God raise a generation that will seek Jesus, only Him. Ekhona manzi, zikhona izinto, ekhona mafuta. But may God raise isizulu esithi sinikezele uJesu kuphela. Because size ngaye la. Umnikazi womcimbi size ngaye la. Umuntu esimfunayo uJesu igama lakhe. So mayengekho yena kungaphela konke. What we need is Jesus. What we want is Jesus. What we desire is Jesus. What we long for it is Jesus. Give me Jesus. Give me Jesus. Give me Him. Ufuna nini kuJesu? Give me Jesus. Give me Jesus. Give me. Give me Jesus. Give me Jesus. What I need in my life is one thing. One. Jesus. How the writer would say, oh, I long that I may see my master and dwell with him in eternity forever and ever. Mhlawumbe lento indala kodwa ngizoyisho uJesu simdinga la nakwelizayo masivuke ethuneni. He is the only way. Masivuka nje mfowethu umnyango wongena ngale akuwona uma wakho akuyona connection yakini mayovuka abafileyo uzothi uyavuka uthi uJesu nangu akabe isango simdinga lana ngale sobe sinaye ngale. He shall be forever seated at the right hand of the Father. Even today he is seated at the right hand of the Father making intercession for you and for me. Therefore steleni ke ubalonga sibusela akekho munye umlamleli phakathi kwami nawe. Igama lakho uJesu uyasinxusela uyasibubulela sinikezeni yena wasilamlela nezono zethu wasithatha wasiphonsa olwandle lokukhohlwa sangena ngaye. Until today he is the bread of life. He is the life giver, the only way, the truth and the life. He is the only good shepherd. Ayikho enye into uJesu igama lakhe. Tell me, what do I need above him? He's superior than the angels. Mkhulu kunezingelosi, mkhulu kunabaprofeti. He's the great high priest. Umile in the order of Melchizedek. Sitting abani na. Jesus is what we need. There is no one above him. Igama lakhe sinikezwe lona lingaphezulu kwamagama wonke. At the mention of his name, all knees bows and every tongue confess. They confess what? Jesus is the Lord. Jesus is the Lord. Give me him and him alone. Jesus is enough. He is enough. Can I preach again and go home? Jesus alone is enough. Kuzondlula kodwa uJesu akandluli nguye izolo nguye namhla nguye naphakade kuyakeni konke nakani uJesu nendumiso yenu bayibheke kuye nokunikela kwenu akubheke kuye nomthandazo. Can we sit down just for 1 minute? Give us Jesus. What we need in this day and age is one thing. Kamala kubani? Jesu.
umuntu esimfuna manje uJesu. Why ngithi siyamfuna uJesu? Kufike uNathaniel, John chapter number 1 verse 49. I'm closing. John chapter number 1 verse 49. Kwafika ungafundi again. I'm done. I'm out of time. I'm going to just come to refer. John chapter number 1 verse number 49. Kufika uNathaniel. What was anizobona? Come here. He says to his brothers, come. We have found the one. Him who the scriptures testify of. I was talking to the church. They said, let everything go. We are going to go. Come here. Leave everything. Come. We have found the one. When we peruse through the scrolls, we've seen that the scrolls and him are one. So now we've decided to let go of the scrolls and focus on him, because he is the image of the invisible God. He is the one who carries the glory of the later church. He is the one who is anointed by the Heavenly Father. He is the only way, the truth, and the life. So what we need now, it is not only the scriptures, but we need to focus on him, because when we read the word and we look at him, we found that the word and him are similar. So now we know that the person that we want to focus to, igama lakhe uJesu. Bamemezela ke balisinikeze uJesu. Wabuza uJohn chapter number 8, wathi uJohn umkhulu yini yena kuno Abraham? Waphendula uJesu wathi, before Abraham was, I am. Because Jesus is greater than all. There is no one above him. He is the I am that I am. John 17 bafika yena bathi ngabe uyena yini uJesu? Wamemezela what I am. Bawaphansi bonke, because what we need in this time, uJesu igama lakhe. Wabuza uNicodemus wathi ngazalwa kanjani kabusha? Wathi ngithi ngani? What, unless you born again by the blood and water, you can't see the kingdom of the Lord. Give me Jesus. Wabuza umSamaria wathi ngabe umkhulu yini wena kuno lo mthombo lo? Wathi usho njalo ukuthi bowucele kimi bengizokunika amanzi, ngoba uphuze kimi akasozame. Give me Jesus. What I need now, yes, is Jesus. Wabuza umuntu John 5 ohlele duze kwechibi wathi ngangena yini la? Wathi niyeke ichibi, siyeke izingelosi, focus on me. I am. Wabuza uMartha wathi uLazarus uzovuka kanjani? Wathi myeke uLazarus, bheka mina. I am the resurrection, yes, and life. Namhlanje can I declare, focus on whom? Focus on Jesus. Bazalwane, focus on whom? Focus on Jesus. Ngimzobhala iBhayibheli kwincwadi yamaHebheru athi looking unto him as the author and the finisher of our faith. Asinaye nyinto, sibheke yena. Ngimzulu Johana chapter number 1 verse 29. Bhekani nanti undlu elithatha izono zehlabathi. Ngiyanibuza ke, masikafuna uJesu sofuna bani? Masiyeka yena sofuna bani? Bantu abasha ngiyaphakamisa njengoba uMose wayiphakamisa inyoka ehlane, nendodana yomuntu imelwe ukuphakanyiswa. Namhlanje ngiyamemezela, phakama Jesu. I declare, phakama Jesu. Let your name be lifted up. I declare, let all eyes see Jesus. Let him be seen. Beledo Sendria Bambe Sande Kadus Bilida Kojeita
Meluze Janike, Ekushketi, Kevinos Hindai, Enikuzeni, Enusembe, Peladose Telakia, Palia Goshe, Aledo Shalia, Shalia Kotemalia, Kemania Ho Jesu, Osmele Jesus Mele, Gavelia Koshe, Kilia Kape, Pagama Jesu, Kapelia Kape, Jelia Kope, Pagama Jesu, Kembalia Katelia, Dwala Gulenda Koshe, Kajotelia, Kajote, Inikotelia Kalia, Kape Solia, Kevinia Telia, Pagama Jesu, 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 Pagama. Can you lift our hands up high? Oh, Dash. Come on, say. Can you lift our hands? Namhlanje kunabantu ekumele babuyele enkosini. Ambrani yadaba. Kambade yadadia jande. Kunabantu ekumele kulunga udaba lwabo noJesuria. Kajeni yatelia. Kunabantu inkosi abakhumbulayo. Pandelia. What a moment of an encounter. Eluje talia kapalia. Kuna batiko sebabizayo namhlanje. Dambama pande kapalia. Kapalia koshalia. Kado yete. Salia toshe. Imanele parasho. Pareto shantelia. Kenulendo rasonde. Itamasandia. Pagama Jesu. Can you lift our hands? Very high. Very high. And close our eyes. Namhlanje funa utilasi kunabantu la endlini ekumele kulunga indaba yabo noJesu. Kunabantu la endlini enkosi ebakhumbulayo. Kunezikhathi ezikhumbulayo nabo. Bahamba bayithatha kancane indaba yabo noJesu. But there are moments in their lives where they used to treasure them. But namhlanje it needs to be fixed. Can we close our eyes and lift our hands? Kunabantu namhlanje inkosi abakhumbulayo and yababiza. This is the day of an encounter. There is going to be an encounter that's going to take place in your life. Randia, Kodeba, Shandeba, Kabradia. Can you lift our hands? Can you lift our hands? Namhlanje there is going to be an encounter that is going to take place. Kaba, Komash. There's going to be an encounter. Ungabisakhala say there's going to be an encounter. Namhlanje kunamandla kwelela, kunamandla kwelela. Lamandla kaJesu ashas kaparosho, kaparashante. Kunamandla kwelela, kosh. Haya. Kunabantu inkosi abakhumbulayo, kopashapa, patashake. Enuse elama. Kunamandla kwelela kondalia bakash. Sithinte Nkosi ungasiyeki. Koje kapelia. Kunamandla kwelela kando saliaba. Nyawezwa yanyagaza. Kapalia tokopalia. Kipala kapalia kotapa. There's going to be an encounter kopalia. Nakoge. There's going to be an encounter. Pareto shapalia kape. Liparato kopaliata. There's going to be an encounter. Pantelia nakoge. Sibambe. Pantelia kosha palia. Nkosi ungasiyeki. Nakoge. Pampenta kusha.
iniakote paliatalia selema sompe iliakopaliatamaya sibuyisele kuwe Nkosi. Restore us. Lift your hands, we are praying. If you are here today and you're saying, Mfundisi, please pray with me. Suku lakho uzela ngithandaze nawe. Othi Mfundisi, please pray with me. Kunento engifuna sibuye empilweni yami. Please come forward, we pray with you. Konderia sandeba. Othi Mfundisi namhlanje please pray with me. God bless you, sir. God bless you. Mfundisi, please pray with me. I need things to come back in order in my life. I need alignment in my life. Please come here. We pray with you. Lift up your hands. Stand as now. Othi Mfundisi, please stand as now. Monda maya. Elama shandeba kaparia. Konda prato sande pralia. Oh, church. I so wish we can pray. I so wish we can pray. Just for a minute, Jogopela Makai. Just for a minute, Jogopela. For to play the this keyboard. Can we pray, Pastor? Can you close our eyes? Close our eyes. Hold your neighbor by your hand. I want us to pray. Close your eyes. We are praying. Just for a minute. Can we babble in tongues just for a minute? Come on. Let's pray. Come on. Open your mouth. Open your mouth, babble in tongues. You're almost there. Push it. Push it. Push it. Kabrakuta labalia. Pelatakus kaparia ntabaliaka. Pelados kepania kapaliaka. Push it. Parakush kapa. Close your eyes. Hinyamako parania. Zenia katakush kapalia. Hiliamako shadabrania. Push it. Kabrakuta labaria. Mendrokota palia kata. Zembranania kuta palia kapa. Hiniako zembramania kapa. Come on, church. In repatala kotele prakatia, zembrakatalia kuta prakato, jele prakata kuradia mata, ilia prakute prakuska palia, ilia mako paratiama. We're almost there. Prakatalaba, ilia parakote prakatalia, in rabakote prakatalia. Come on, push it prakato, in rakate korania, zembramando koratilama, ili pramamantela prania mama. Few more seconds, brukapa, ili pramanto koriaba, ili pramamanta kadiaba. Come on, church on the land, Prakuta, Ili Pramamanto Korea, Zele Pramantelia Kata, Ili Pramakote Prakatalia, Zeli Pramamanto Kotia. Come on, church, Prakutalia, Ilia Prapapalia Kotepa, Ilia Prakatele Prokotilia, Zele Prakatia Kapa, Paratakush Kapa, Ili Prapatalia Kate. Come on, push it, Ili Prapalatia Papa, Lauta Prakuta, Ili Pramamantoko, Ilia Pramantoko, Elia Pramamantela. Come on, push it, Koprania. Few more seconds. Ilia mama kote, Alia mama kote pramanta, Iliam prampalatia, Ilia prakutalia baba. Come on, push it, Komantia. Push it. Ilia kote prahatelia, Zelia prakatolia mahante. Push it, Kopalia. Elia kapa, Elia papa, Kepalia. Nakoge parato, Iniam pala kotepa, Zelia kape, Iniam kapalia kotepalia. Zelia prakatolia, Nakoge push it, Eniam paliato, Elia kapelia kate, Zelia pratakiata, Zolia palatokolia, Zemante shampa, Iniam kopalnantelia, Zenemante kalia, Zele patatia, Zoke pariatoko. Come on, church, can we babble in tongues? Paroshentapa, Kuratekatia, Zoke pariatapa. Manto shande manima, Inyama mantelia maya, Zelemante kalia, Elia kapelia, Zele paratia kate, Ilia kote mantia, Zompeliate, Inyanto koshalia, Zelemante, Ilia koshalia, Zelema koshalia, Inia kosheya, Zele prakeliate, Inyantose, Elema shalia, Zele karoshande, Yenema koresomba, Paredia, Zele pare, Eratosha, Jate karia, Bayate.
Enianta Kendamalia, Ene Kapante Kamantia, Peleto Sante, Ene Yatelia Simane, Shande Kantosiate, Perezon Diama Etelia, Kashon Pelia Kasidia, Zenema Shebia, Ilieko Shandiama, Obasaluane, Sesifigile Kona, Pampeko Shapaliate, Imini Maniane Mamenemeneta, Ilimamani Matelia Matia, Ikatelia Patiate, Sepatia Katepaya, Paliato Sampelatiate, Kotelia Kushata, Korosampalia. Aya koshatelia, aya kosh. Hallelujah! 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 Kape shapa, kape kapatoko shapalia.